received by a few, rejected by many, betrayed by a friend, abandoned to die alone. Yet a cross meant to judge set us free. Made to silence instead is why we sing. Designed to mock, instead used for glory. A place for the guilty became a place for the king. They tried to end it all. Instead, it was only the beginning. His body broken for you. His blood poured out for you. His life given for yours. Only by the blood are we set free. Likhona eliyiphutha engilibonile. AmaJuda ngokwesiko nangenkolelo yawo ayebhilivela ukuthi when ubulawa umuntu igazi lomuntu liyakhuluma. Belingisa leya ntondondlo eyenzeka kuKhayini noAbele. Iphutha abanalo ngelokuthi elikaJesu igazi akulona elikhulumayo, elikaJesu igazi liyasindisa. Siphezu komnqamlezo, ezansi emnqamlezweni sihlangana nesixuku, phezulu emnqamlezweni nguJesu namabhada amabili babe equally isindlela abame ngayo. Ezansi kunesixuku, sithi isixuku ezansi uma siqokozela sithi wena siyakukhumbula nguwe owavula amehlo unyana kaThimewu uBhathimewu wavula amehlo. Wena siyakukhumbula nguwe obuvusa ishosha zilele zisindiseke ngoba wakwazi ukwenza lokho. Bayamkhumbuza ukuthi siyakhumbula sasithi kuyisikhathi sesabatha wena uthe kumahlangana ndlela wahlangana nenkumputhe eJerikho wayikhibisela amathe waxuva nodaka wayigcoba amehlo wathi ayihambe iyogeza eqhibini laseSilowama. Yabona wena wasibukisa ngendoda engaboni, sathi noma siyibuza yathi angikwazi kunye ngikwaziyo bengikade ngingaboni, kodwa manje sengiyabona. Zisindise wehle lapha phezulu. Isanalesi sesibili, isanalesi sokuqala esasimenga kwelefti sadonsa isawundi ye-cloud ezansi emhlabeni, sayidonsa sayiletha phezulu emnqamlezweni. Wathi kade seduze noKristu waba kude noKristu ngenxa ye-cloud. Ngenxa ye-cloud kuyenzeka ndlondlo silahlekelane noKristu ngenxa ye-cloud. Abanye abantu namhlanje balahlekelane nomnqamlezweni ngenxa ye-cloud. Wayisiyelesi sayidonsa i-cloud kwangathi kuyena indawo engiyikhumbulayo. Kwathi noma kwenzeka izinto kwathiwa mabaphume bamoshile, kodwa i-cloud yasabela. I-cloud iyasenza ukuthi silahlekelane
nombuso kaNkulunkulu izinto ziyonakala ngenxa ye-crowd. Iselelesi esingakwa-left sawudonsa umoya we-crowd, sathi noma bekade siseduze noKristu saphela kuKristu. Yizwa iselelesi sesibili uma sikhuluma sithi kanti wena awumesabi na uThixo, wena na ngoba thina silapha nje kungenxa yemisebenzi yethu, silapha nje kungenxa yokwenza kwethu. Angithi mina nawe besingamavukela mbuso, silapha kule ndawo kungenxa yokunakala kwethu. Mawumesabi na uThixo. Ngayibona sikhali ePrevenience Grace eyenzeke emnqamlezweni, usindiso lufika kuqala umuntu. Yathi indoda kuYesu uzumkhumbule ofika embusweni wakho. Hey, ilizwi umbuso kaNkulunkulu nomusa kaNkulunkulu owavela phezu komnqamlezo. Yathi le ndoda uzumkhumbule ofika embusweni wakho. Yathi uThixo uJesu wathi namhlanje ngicelisile, ngithi kuwe kwanamhlanje ngizoba nayo. Buka ngigumede i-last hour, umuntu ethola umusa nge-last hour, ngomzuzu wokugcina uthola umusa. Wathi noma Ndlondlo eyibona walingisa intombazana eyayinesifo somopho, eyathi mayimbona uJesu yathi nje uma ngibambe nje umphetho wengubo yakhe isondele kuyena, yafumana umusa kaThixo. Wathi noma-ke kwavela umbono ofana nokaPawuli, athi mina ngingathela kanye noKristu emnqamlezweni, angisaziphileli mina kodwa uKristu uphila kimi. Ngithi namhlanje uzoba nami eparadesi kaBaba. uThixo namhlanje ufikile. Bazalwane, uke wayibona Ndlondlo ngelinye ilanga isixuku sifikile. Yathi indoda uZakewu yasibona isixuku sizama ukuyiphazamisa, yanyukela ngasentla, wahlangana amehlo noKristu. Wathi namhlanje Zakewu insindiso iphakathi endlini yakho, iphakathi endlini yakho. Wanamhlanje ngizoba nawe paradise. Ngifuna ukusho njalo phezu kwale ntaba amaJuda ayesitshela ukuthi ligazi elikhulumayo, kanti leli gazi elokusindisa. Yilonto eyinkinga. Ukuphi paradise? Ukuphi paradise? Ukuphi paradise? Iparadise, bazali bami, kusebukhoneni bukaNkulunkulu. Iparadise yilathi umpostoli uPawuli mayekhuluma ngelinye ilanga ethina kodwa-ke sinekhaya eliphezulu elingakhiwanga ngazandla zamuntu, elakhiwe ngokwezulu. Yilo lelo khaya okuthi iparadise. Iparadise kanti yindawo enjani? Kuyariveswa, kubuyiswa i-Edeni yakudala eyayingakonakali, yabuyiswa manje. Ubukumkani bukaThixo buphakathi. Amen.